Uzibiza ngoba Umgabisi. umgabisi. Aqina. Ngicela ukubuza mfowethu ngempendulo yakho nje. Ungathi ubani uNkulunkulu? Unkulunkulu. Who is God according to wena? Ayazi. Hawu. Awumazi uNkulunkulu? Ayazi. Hayibo. Kahle futhi ngicela. uNkulunkulu. uNkulunkulu ba? Listen properly. Ayi, angazi. Hayibo. 1 million minus 8. Ayi, angazi. Cabanga kahle. 1 million minus 80. Listen properly. Damn. Ubani indoda yokuqala nje emhlabeni? The first man on earth. Angazi. Kahle mfowethu. Athi awusonti nini? Hayi. Awusonti? Hayi. 60 rand minus 2 rand. 60 rand. Minus 2 rand. That's 2. Rand. 59. 59. Lies, lies, and more lies. And